Ungcono idliwe umnikazi wayo phela mfethu, angithi yena uyisebenzile. Hawu. Ubenginikelani yena mina-ke? Ungaphandle phela ukuze uhlanganise ngaphakathi. Bengaze Ngaphandle. Mana mfethu, mana bafu. Mana bafu. Bengizoyidla kanjani ngaphakathi? Iyadayisa ipackage. Owayibona ipackage. Angikwazi ejele. Angikwazi ejele. Uma ngitshelwa yimina-ke ngibuya khona. Wena uyinike mina ngithi ukuthi ngidle. Ngiyidlile. Uthe yidle yini ekunikeza? Hawu, ubethe imali umuntu mekuphi imali uthi yenzeni? Hayibo, awukwazi umtshela ukuthi imali yokwenzani? Evusa ikhaya ngani. Awukwazi ukuthi ibhuti yena wakwakushuthela ngisho iy'thombe ekutshengisa ukuthi uyakha. Wangitshengisa yakhe uthini manje uthi wakha yena i-toilet kwaleli toilet engaliboni. Phinde ngibingelele ngikwamukele imbukeli we-Black Life TV. I am uMlangeni Magasela. Namhlanje ngiphinde ngabizwa futhi kweminye imindeni kwisihloko sethu sithi izinkinga zomndeni. Namhlanje-ke sizibize ubhuti la ohlelo eduze kwami uzosichazela udaba lakhe ukuthi yini la afisa simsize ngayo as Black Life TV. And also please make sure you do the right thing by subscribing, ucommente and like. Yabo? Ukuze zonke izinto zizoba right. Okwamanje awuthi Ngiyaphila sisi, ngiyaphila. lokho kungathini? Phela inkinga ihlezi ziningi emhlabeni mfowethu. Ngiyafisa nje ukuthi nami ngiveze le nkinga engibhekene nayo. Engibhekene nayo inzima kakhulu. Ufisa sikusize ngani bhuti wami? Ngifisa ningisize lapha. Ngaboshwa. Ngaboshwa iminyaka ibe yishumi impela. Yeah. Ngihlele ejele. Kuleli shumi leminyaka nginomfowethu sizelwe nje sibabili. Yes. Sobabili. Kwasala yena sanje lona abazali. Uma ngabe kukanjalo hayi ngingahlala ke leminyaka le eyishumi ejele. Yeah. Uma ngiphuma lapho ejele ejele nje ngisengaphakathi bengisebenza ngendlela bengisebenza ngayo ngilokhu ngifakela umfowethu ngaphandle imali. Ngimfakela imali ngazi ukuthi ngiyobuya ekhaya selirathi ngoba ngahamba ngaboshwa vele ikhaya ngangizamela lona vele. Yeah. But kwakungekho kahle ekhaya. Yeah. Kwakungekho kahle ekhaya. Emva kwalapho uma ngithi ngiyaphuma ejele hayi ngiyafica umfowethu lapha yonke le mali kade ngimfakela yona ngisebenza ngingaphakathi ejele. Awu umfowethu bengitshela ukuthi ngiyophuma mhlambe ikhaya selingcono lakhiwe. Yeah. Hawu ngiyafika ikhaya lisafana nasekuqaleni. Awu. Hey yabona ngiyangibone lapha nejele angi-understand labantu abasebenza phakathi. Ngibuza ukuthi oba baphakela ibosho ngosebenza lo msebenzi. Ya izinto kanjalo nje mfowethu. Uhlanganise khona. Uhlanganisa. So manje bhuti wami kusho ukuthi uyiphethe kahle lapha ejele uze uthole wonke ngendlela yokwenzeka ngayo ukwazi ukusebenza uthola imali bese uyithumelela ekhaya. Ya impela bengiphethe kahle kakhulu. Bengiphethe kahle kakhulu. Ayikho nje into ebengenza ibiyimi. Awusafisi ukuphindela phakathi? Ey sidalo angifisi le mpilo mfowethu ngoba ikufundisa izinto eziningi. Ngingifundisa izinto eziningi ebengingazazi ngisaphila ngaphandle. Yeah. But lapha ngifike ngafunda okuningi. Ngiyakuzwa bhuti wami. So njengamanje ufisa ukuthi sikusize ukhulume nobhuti wakho ufuna ukuthola ukuthi imali kade umfakela zona uzenze njani? Yilokho ufisa ukwazi. Yebo ngiyafisa impela sisi ukuthi ukwazi ukuthi kanti le mali bengilokhu ngiyifaka beyenzani umfowethu omncane ngoba phela bengithemba ukuthi ngizobuya ekhaya mina selikahle. Engifisa ukwazi ngikubuze lokho kubantu ukuthi noma ngabe yini eqhamuka nobhuti wakho unakho kuwena ukuthi mhlawumbe ungamxolela uphinde uqale phansi kabusha nje ukubekile lokho eceleni because fanele ube phela naso space ukuthi vele uyazi ukuthi sidliwe imali phela ufuna ukwazi ukuthi meyenze njani but are you willing ukuthi umxolele njengobhuti wakho going forward? Anginawo amandla omnabo ukumxolela ubhuti wami. Kodwa ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Ya angichazela ukuthi okay kwenzakala ukuthi ngemali
kulungile mangabe wayisebenzisa ngendlela right noma wrong. Ngeke vele ngihlale ngingamxoleli ngoba ingane yakwethu lama mina. Yeah. Hey, uyayizwela ke lapho ubukele we-Black Life TV. Ayi uMlangeni uMagasela uyazi ukuthi sihlezi siqinisekise ukuthi siyawuthola usizo, simthole ubhuti. Sifuna ukuzwa ngaye from the horse's mouth ukuthi wenzani ngempela ngemali kabhuti wakhe ngoba uyambona ubhuti wakhe futhi umuntu ophansi, umuntu nje engazi nami ukuthi wangena kanjani ejele kodwa ke ezabantu angifuni ukuyingena, ngingena kulezi engibizwe kuzona. Okwamanje ake sizame ukuthola ithimba ngoba ubhuti ngathi ukhona la ngaphandle sizama ukumthola aze yena azoyikhulumela. Welcome back right here on Black Life TV. Mlangeni Magasela kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. Kade sichazelile kubhuti inkinga yakhe silethela ekhaya namhlanje asibizele yona. Wasethi sasesithi asivele simthola ubhuti na nje behlele eduze kwami sizamile ukumthola kubhuti wakhe omncane. Imthumelele imali esikhathi yena engaphakathi. So sifuna ukuzwa ngayo ubhuti ukuthi kwenzakalani ngemali. Sabona bhuti unjani? Yebo, sabona. Asakwamukela kwi-Black Life TV. Uyazi sikubizele namhlanje. Bangazi Uxakekile nje. Angixawa ngibona amakhamera manje. Akushoot. Ngiyaxakeka ukuthi kwenzakalani. Okay bhuti wami, sibiza ubhuti wakho la. Angithi ubhuti wakho lo? Uba. Ubafo ngithathe ngaphakathi. So ubafo bese uyayichaza udaba lakho ukuthi nje bathi ngaphakathi menemali akade kunikeza yona ukuthi uzama ukuthi ubheke la ekhaya ukuthi kwenzakalani azama ukwakho. Kodwa ngifuna ukukhuluma kakhulu, ngifuna uzamchazele bhuti wami ukuthi yini oyenza ukuthi usibize. Ngazoze ngibhede mina yabo iba mnandi miphuma from the horse's mouth. Sisi yabona nje ayinto inhliziyo yami kodwa ke umfowethu lona sizalwa naye. Ulama mina sibabili kuphela la ekhaya nabazali sebasishiya. Yeah. But kade ngingaphakathi lapha. Yes. Ngingaphakathi ngaboshwa vele ngiboshelwa khona ukuzamela ekhaya. Kuyimanje ngiyabuya kade ngifaka imali ngoba bengisebenza lapha ngaphakathi, ngisebenza ngendlela bengisebenza ngayo. Yebo kukhona engikutholayo ngifakela yena umfowethu yena engaphandle. Engaphandle engabe yena ozamela mina engaphakathi. Kodwa ngiyabuya la ekhaya iyafana nje ekhaya sekuwesi kakhulu ke manje kwawungcono ngisahamba ngiboshiwe. Yabona inhliziyo yami iphatheka into ngifisa ukwazi ukuthi umfowethu angichazele ukuthi kwenzakalani. Angifuni ukulwa naye, angifuni ukuxabana naye. Ngifuna kodwa angichazele kodwa iyangicasula lento. Kwenzakalani bhuti? Manje bafu into yokuqala engifisa ukubuza yona nje. Ubunge ukwazi mhlambe ukungibiza mina njengomfowenu omncane futhi nakhona. Uhlale nami phansi ukhulume nami nokuthi ungibizele abantu namakhamera. Noma mhlambe kuyakujabulisa wena ukuthi inkinga zethu zomndeni zaziwa umhlaba wonke. Okunye mfowethu ongenze ukuze ngibize abantu. Uyangazi ukuthi angiyena umuntu othanda ukukhuluma ngwakuwena ngithi akwazi lokho. Sobabili bafa sithanda ukukhuluma kodwa ubuzongibiza njengomfowethu sihlale phansi silixoxe sobabili lolu daba lo. Ungazi ufaka abanye abantu bangaphandle indabeni zethu zomndeni ngoba nale mali okhuluma ngayo wale mali owangifakela yona yayingakho ekhaya. Okay bhuti masibambe la kancane. Ubhuti uyasho ukuthi umuntu ongakuthanda ukukhuluma. Awucabanga ukuthi nje bezibiza thina wenzela ukuthi kube khona abantu abazoba khona ukuze angagcini sithatha lento efaka emandleni. Njengomuntu okade ngaphakathi uzama nawe uyibhekelele ukuthi angenzi into ezophinda imbuyisele ngaphakathi. Ushuthi ubize wena sisi ngoba wena uyakwazi ukukhuluma. Vele ngiyakwazi ukukhuluma that is why ngilapho. Ngifuna ukuzwa ngawe ukubeke mengangibizanga ke. Ninoba uthuma ungamchazela ukuthi imali kephi. Imali yabo. Imali ade kuneza wena khona imali ade kuneza wena nje bete ngaphakathi. Kodwa imali okunginika yona kwa. Bafa ngithi bengikufakela imali ngingaphakathi. Akaze yena kufakela imali. Ukuthi mina ngixawa ukuthi le mali abethu beyifaki ngakho ekhaya. Mingakhani. I-toilet. Okay liphi i-toilet baba? Angithi vele imali mengakho i-toilet sitshengisa i-toilet. Sifuna i-toilet ke. Into ezilethela ukuthi sazi ukuthi imali uyenzeni bese ke ubhuti abe right. Ayisinawe siyafuna ukulibona lelo toilet.
Kulungile nami sengifisa ukubona lona ukuthi Cela liphi. itholethe ke bra. Hayibo. Webafu. Awusho. Manje nje ngempela yena ngimncane kunawe. Ungilethela abantu ukuthi bezokulwisa nami. Asilwe ngiyaxolisa kuzwakala kanjani siyalo. No asilwe sizama ukusiza ubhuti angabuyeli ngaphakathi ngoba uthi yena mesibhalela uma engase yena ayithathe lo daba ayizele kuwena ngaphandle kwabantu abangamsiza. Lokho ngamkhosta ukuthi agcine sehambile. So akakufuni lokho. Ngayenze ngamdala ukuthi azabuyele ngaphakathi. Phela uzobe efuna imali yakhe. Imali yakhe. Imali yakhe phela ayisebenza ngaphakathi. Uzoyenzani? Okay, but iphi imali? Mana yena uzoyenzani le mali ayifunayo? Cha futhi iphi imali ke? Ngithi ngiyabuza mina ukuthi iphi imali? Noma ngabe kuthiwa bekusheleni ke uphi ke lo sheleni ngoba phela uyenzini kanti mfowethu uyenzini ngoba angiboni na into oyenzile ngemali njengoba ngiphumile angiboni into oyenzile. Wena okay, let's say uyayithola ke le mali uzoyenzani wena? Uzobenza ithoilet manje nawe vele uthembe ngiyenza ithoilet. Ufuna ukwenza lokho ngikade ngakwenza. Yena uyifunelani leyo mali uzoyenzani? Imali mfowethu bengayona yami angithi yazi ukuthi mina siyalamana nawe abazali bethu so kufanele sikhulise ikhaya libe khona. Wena uma ngikunika le mali uthe uzoyenzani? Ngizokhulisa ikhaya. Uzokhulisa ikhaya? Yeah. Uhleli manje? Ngihleli ekhaya kodwa leli khaya vele ngalishiya linje kufuze ngabali njena ngoba mina bengikunikeza imali ngingaphakathi. Angithi nawe uzoyidla kodwa uma uyithola le mali. Ungcono idle umnikazi wayo phela mfethu angithi yena uyisebenzile. Hawu. Ubenginikelani yena mina ke? Ungaphandle phela ukuze uhlanganise ngaphakathi. Bengaze Ngaphandle. Mana mfethu mana bafu. Mana bafu. Bengizoyidla kanjani ngingaphakathi? Dayisa ipackage. Ungayibona ipackage. Angikwazi ejele. Angikwazi ejele. Uma ngitshelwa yimina ke ngibuya khona. Wena uyinike mina ngithi ukuthi ngidle. Ngiyidlile. Uthe yidle yini ekunikeza? Hawu, ubethi imali umuntu mekuphi imali uthi yenzeni? Hayibo awukazi umtshela ukuthi imali yokwenzani? Evusa ikhaya ngani. Awukazi ukuthi ibhuti yena wakwakushuthela ngisho izithombe ekutshengisa ukuthi uyakha. Wangitshengisa uyakha. Uthini manje uthi wakha eni toilet kwaleli toilet engaliboni. Benefoni nejele. Awukazi yona ngiyambheka. Kade ngiyambheka. Bafu. Uyabona ejele. Sekuphilwa ngenye indlela. Amafoni besiwaphatha impela ejele. Hayi. Angizazi uziphi lezo izithombe. Bafu iphi imali kabra wakho? Mfethu nenkinga nami kushuthi. Uyidleleni? Hawu. Benginikelani imali? Angithi mekutshela njengobhuti omncane ukuthi sihlanganisa ngoba ufuna ubuye ekhaya ligrand. Enze njani manje? Uhlele ekhaya kodwa hayi leli kade elisebenzela nje. Uthi mina into angichazele nobhuti uthi eze ngena nasejele wayezamela ikhaya. Wena ubona ku right ekhaya? Hayi, ngihlambulele eminyango uzoyokwafika mhlambulale. Baf. Fuza ngabe ngifica la ekhaya kunama tiles. Ngendlela bengufaka ngayo imali. Faka bengifica kunama tiles yonke into. So buka nje ukuthi osofa banjani. U-estimate mhlawumbe malini bhuti wami omnikeza yona? Hey, Mhlawumbe kufanele estimate mhlawumbe kufanele malini anayo. Isiningi kakhulu bengisebenza kakhulu lapha. Ifikile ko 50k 60. Idlule kakhulu. Hayibo phezulu. Imali yokutholethe leyo 60 o 50 edlulile. Mina bese bengi-estimate imali mhlawumbe kuthiwa mangase kuthiwa ayifikile ku10 mayifikile. Hayi wena bafu nje kahle. Umuntu ongidelelayo wena uyangidelela wena. Yabona ke lento ade avoid ukuthi yenzeke. Awumhloniphi ubhuti wakho? Angifuni mfethu ukubuyela kuleya ndawo inzima leya ndawo ngoba uthi akazuye nje wena kuyona. Mina ngibuya kuyona ngiyazi ukuthi inzima. Kuyabhutshwa lapha. Yabona? Ukube kuthiwa nje besisobabili mhlambe ngabe sengiphakamisa isandla ngitshela ukuthi umncane kanti mhlambe uzongihlula ngamandla ingakho ngibiza abantu nje ngathi hey mfethu asikhulume lento kanje kodwa ngiyafisa ukuthi sifike sisombululweni. Bafo isisombululo sithi kule ndawo imali ayikho.
Wayidlelana. Sokusombulula enginaso leso Mfowethu. njengamanje. Akusele ngisho 10 rand. Yonke imali engaka. Uyidle ngani imali? Siswami imali iyadliwa. Ngiyazi yadliwa sengachaza phela. Nami ungasungibuza ukuthi ngidla ngani imali ngachazela. Uyidla ngani? Ngiyathanga, ngiyathanda ukuthenga into zokugqoka. Wena yakho uyidle ngani? Hayi. Kahle wena bafo. Ngizokutshela nje. Ngazama ukuyenza lento yakho. Owawuyisho ngaphela endleleni. Mhlawumbe ngoba nabantu abanye nayizwa lo language. Uyayizwa bhuti? Uphila kanjani endleleni? Ngazama bafo ukuthenga ama-blocks. Kwase? Kwaphela endleleni. Kwenza kanjani? Azange asafika ekhaya ama-blocks ahlephuka. Awafikanga ekhaya kodwa njengoba ungawabonanga nawe egcekeni engekho. Kwenzakalani bhuti wami? Kodwa nje Kwenzakalani? ngazama. Ngaskema kahle wena bafo. Bangishaya nge-scam. Ngiyaxolisa ukuhleka ey'nkingeni zomuzi abantu. Wasikenya kwenzakalani phela? Iskema bakuskema kanjani? Bangidayisela ama-blocks. Ya. Kwashona umuntu engangikhokha kuyena ngilebhaya kuyena. Bese ngifika vele kakuyi umuntu walokhali akho slip engifika naso akho lutho bayangiphikisa ukuthi Kwakumali mhlambe leyo mfethu yalahleka. Estimate idonsela ku 20k. Awu kade bekunikeza 10k manje ayifika ngisho ku 10k sifikile ku 20k ama-blocks. Yabo uthi uney'valo zakho nje nawe. Hayi. Bafu imali kodwa ayadleka. Okubalulekile ngicabanga lokho. Sobe sekutshela iqiniso kubhuti wakho uzizwa kanjani njengoba ethi 20k? Owadle Wathi usuqhubeka usungifakela lenye ngase ngiyibhizinidlela yona namantombazane ngoba ngase ngibona ukuthi lento ayikho. Bafuthi wangathi nje neyidakamizwa phakathi. Imali engaka mfowethu? Uyaphuza? Strong. Uzizwa kanjani bhuti wakho manje ekhathazeke kangaka ngawazi abize amakhamera nje obusho ukuze kuzoxazululwa lolu daba? Uzophinda phande nayo bafu. Hawu, wena wenzeni? Ngidla imali. Udinga usizo kodwa-ke. Awucabanga ukuthi ubhuti omncane udinga usizo? Uyalidinga mfowethu usizo. Njengoba Ukhona nje umuntu ongadliba lo muntu bese ethi uzophinda uzame futhi. njengoba ngingafuni nje ukubuyela ngaphakathi ngizozama ukumsiza. Ayikho into engingayenza ingane kamama. Usho? Ngizozama noma inhliziyo yona ngiyizi ukuthi inakho ukudinga. Kodwa Uyayisola kodwa ngalesi senzo sakho? Kodwa nawe bafu mangase ngikunika imali ungayidla. Ngithi mina nakho ukuyisola kulesi senzo sakho. Kuncane ngoba phela nami angizenzanga. Kuncane. Angizenzanga nami Wenziwa yini? Ingqonthiwa yonke le mali yaqalwa yimina. Ingqonthiwa ngayidla yonke. Manje nami ngangibona ukuthi njengoba sengiskemiwe lo 20k lo mengabe sengiqhubeka futhi enginikeza le enye ngiphinde futhi ngithenge ilokhuzana ama-blocks lasho ukuthi mina ngangingeze ngidle imali. Indaba wena ufuna ukudla imali abhuti wakho ngabe nawe uyozama ukusebenza uthola imali yakho? Imali kamfowethu. Ofanele uyidle. Uyena owangitshela wathi angokhululeka noma yini engiyidingayo. So ngcono uyidla namantombazane notshwala ngcono kuthiwa wenza nento esile-ke. Ngazama ukwenza into esile yaphelela endleleni. Oyilokuthenga lama-blocks. Yeah. Iyona into esile. Wabona ngikuphinde ukwazi ukwenza into esile empilweni yakho. Ngisazokwazi ukuyenza kodwa mase ngiqedile nami ukuyijabulisa. Yo. Sigaxa. hey, Uzizwa kanjani bhuti wami? uyabona uma ngabe emfethu isikhulunyiwe iyakwazi ukuthi ibhodleke. Engathi uyijwayele le mpilo ngendlela owamukela ngayo. Angamukeli khona Angikuhlohli, ngiyasho ukuthi nje. Hayi angijwayele le mpilo kuwukuthi ngifundele ikhulu phela ngalesikhathi kade ngingaphakathi. So into engenza ukuthi ngibe phansi kakhulu kanjena
nanokuthi ngingalwi nomfowethu ngize ngibize nina nje Mm. ingoba nasejele akumnandi kunzima la kunzima kakhulu kunzima manje wena awuthanda bafo, uxolisa kubhuti wakho ubona mfethu ukuthi Senzo? bafo khona into ongayenza Wow. kumina engakubuyelisa ejele. Ubona ukuthi wena ayikho into angayenza kuwena. Hayi mina ngiboni. Oyikho idlela yabona-ke imali. manje-ke sungidelile kokugcina-ke manje ngiyazama ukukhombisa ukuthi izinto ey'ningi angifuni ziyele nale kodwa ngisuyeyisa manje Hayi shuthi so. Mina ngibona ngathi awuyisola nokuyisola nje ngalesi senzo sakho. futhi nje akayisoli nje umfowethu akayisoli Uyasebenza bhuti manje? angazi nokuthi sebenzaphi Uyasebenza? Ngiyaphala. Yini ukuphanda? Uhlanganisa Uhlanganisana? amasenti. Wama. Yo. hey nenkinga mfowethu fanele vele ngiyele nakumthandazi ngcono ngizama ukuthi kulungisela inkinga zakhe Yazi ungayisho uyiphinde yamthandaza. Hayi mhlambe nje khona izinto la ivaleke khona izinto zala ekhaya. Asimele sike siye ngempela mhlambe naloku kushona kwalomuntu esasemkhokhela ama-blocks kusayiyo nje ingxenye. Yabo edingisazizweni izinto ezidinga umthandazo lezo. Alright. Ngi-right sesami. Ngempela? Kakhulu. mina nje mfowethu angisaqondi kahle angisaqondi kodwa ngiyafuna mina egcineni sibe right ngoba ngibize nina nje sisi ngifisa kulungiswa izinto zethu But awuyisola inhlobo nje ngalesi senzo sakho usangasenza futhi mangathola elinye ithuba. Angisho ukuthi ngisangasenza siswami. Angizwa kahle. Angikuzwa ngempela mina ngicela ukuzwa mina ke Ngithi mina ngoba vele ubafo ngiyabona ukuthi awufuni yazo. yabo mangase kuthiwa nawe njengamanje ngikunikeza imali. cha mana bafu Futhi mina noma ngayikhuluma leyo nkulumo wena elakho iphutha oliboni awuxolisi Angikwazi ukuthi wena uphume kanjani vele kulento owayenza uboshwe. Futhi mina bengithi nje uyofela khona yazi. Bese wena incwatsho banje budle imali. mfowethu kanti ubujabula ngoba ngisejele Bengajabuli. ingakho ubungangiletheli ngisho ugwayi Bengajabuli. ubujabule mfowethu ubujabule Bengajabuli. njengoba ungangiletheli Uchaza ngisho ukuthini ugwayi nje seyacaca uphume manje kanjani? Mina benginje nithi ngiyekaphuma. Ngobani indaba ongafuna aphume? Lo muntu uhlale 10 years ejele. Ubegwetshwa 30 years. Ngithi mina kanje yini wena izathu sakho sokuthi uthi ubona ngathi ngekaphuma because mina ngokuzwa kwami wena wade ufisela ukuthi angaphuma. Hayi bengamfiseli. Into ebengiyitshela yona leyo mina. uyitshela kanjani kungifisela vele lokho mfowethu bafu kahle kahle kushuthi wena nenhliziyo yini bona Kanjani lo? ngakujabulisa ukuthi Kodwa ngibuyele mina ejele. yabo lento engisho njengamanje namanje ngisayisho nawe mase kunika imali ungayidla. Ngeke ungayidli. Okay Ngeke uhlale nemali. sesidlulile kwemali ukuthi wadla imali yami yini mina ungifisela ukuthi mina ngaba ngiphumile nasejele kuze kube manje Bengangikufiseli. Usisi wami mhlawumbe othe ngiyakufisela. Lokho kuqhamuka kuyena ngithe mina ngangiyitshela. Angisho ukuthi ngangifisa. Ngithe mina ngangiyitshela. bafu wena lokho ngaboshwa akaze uze uzongibona Uthi uzile uthi wayeza nje. eza Hawu. akaze afike Kanti izithombe ngangikukhombisa ngani? Hawu kanti ithomba umkhombisa. Phela ngisho khona lo wakhe. Angithi uthena ngangimkhombisa umfowethu ukhuluma manga iy'thombe angithi lapha ejele uyakwazi kuba nefoni lapha emajele amafoni aseyasebenza esikhathini samanje so iy'thombe sesisebenzisa amafoni kodwa nje umfowethu akazi mina ngazi ngisho ugwayi wakhe ngiboshiwe Kodwa mumfakela wena imali. ngimfakela mina Ikhona inkulumo abanayo nayo ukuthi Futhi ubunayo. noma ngikufakela imali mfethu enza kanje nakanje nakanje. noma ngingabanga ilula kumina ukukhuluma lokho kodwa njengomuntu engangimazi ngiphila naye ngangazi ukuthi umfowethu mangimfakela imali uzokwenza mina ngangitshethi ngiyobuya ngisho umfowethu eseganiwe iningi kakhulu imali ngamfakela yona
Uzizwa kanjani ubhuti wakhe ezizwa kanje? Usa-right? Hayi ngiright mina. Awunandaba futhi. Hayi uzanginandaba kodwa nje mina ngingayidli imali. Ngeke ngikwazi ukuhlala nemali 10 years. Bhuti wami, uzizwa kanjani wena? Sis. Ngeke uhlale nemali 10 years. Kulungile-ke awuyiboni iphutha. Mina into Ngiyalibona iphutha. Phela xolisa bhuti wakho for iphutha olenzile and bese uyamthembisa ukuthi ngeke senzeke izinto kanje yini enizoyenza going forward ukuze nibuyise nakho umuzi. Njengoba esho ukuthi ngabe khona amathaza ekhaya ngaba bekho labo sofa ehleli kubona. Hayi. Bafusha ukuthi sorry. Mina into engifisa mina bafu ukuthi njengamanje siqala impilo kahle sibambisane ngoba uyabona sisele sobabili la ekhaya. Bazali bethu bahamba imina nawe kuphela. Yebo. Into engifisa iyenzeke ukuthi sibambisane silekelelane nakuphi nakuphi. Bani lo muntu uphuma ejele oduqwe kahle kanje. Unani? Unayo imali lo muntu lo. Bhuti wami, angazi ukuthi singakusiza ngani ukudlula manje. Ngicabanga ukuthi ubhuti uhlambulukile wakhuluma iqiniso ukuthi imali bayidla. Yebo. Ngaphandle kwey'tini ayithenga uthi zabo 20k zahamba zonke iy'tini ezo-20k angazi kwenziwa kanjani. Angithi yabo bafuna nendawo ngale ngemuva la. Mhlambe nje lezi iy'tini Kunendawo la mhlambe wahamba walobola ngaze ikhwini lakhe nje lezi iy'tini lezi kodwa-ke akusenani. Akusenani. Ngiyaxolisa kakhulu bhuti wami ukuthi udlule esimeni esinje. Ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukusizakala no-forward. Mengifisa mina abantu abanjengobhuti wakho kwesinye isikhathi akulahlwana vele emndenini. Kodwa mengifisa ukuthi mawukuthi yenzeka manje mhlawumbe unama-plans ukuthi njengoba manje usungaphandle yini ozoyenza mhlawumbe ukudayisa noma uyitholele nje noma i-tuck shop anyana yabo egcekeni. Uma kwenzeka leyo nto mhlawumbe uyitholele indawo yakho ubafo akahlala ukuze akhule nawe indoda abone ukuthi lezi zinto azenzayo nje bekuthatha kancane. Sometimes kuthiwa ngesilungu you don't see what you have until you lose it. Mhlawumbe uma usuka eduze kwakho uzobona ukuthi mubaluleka kangakanani empilweni yakhe. Ngizozama kodwa ukusuka eduze kwempilo yakhe ngoba injobelama mina nje kwingane kama kulukhulu ngoba kuba buhlungu mina mangimbone ngene enkingeni. Ngikhona mina ngobhuti wakhe. Ngifana nomzali wakhe mina njengamanje. Njengoba singasenabo abazali. Kodwa uhappy ngosizo lethu ukuthi zama ukuthi sinihlanganise. Lukhulu kakhulu. Ukuthi uzizwa kanjani nokuthi wenzani ngemali. Uyabona nje usizo lweni bafowethu lukhulu kakhulu ngoba mhlambe kube kuthiwa ngithatha isinqumo sokuthi sihlale naye sobabili. Kanje ngikhulume naye. Mhlambe ngabe kunesidumbu la endlini but ngokuthi ngibhalele nina ngikwazi ukunithola kube inhlanhla uNkulunkulu ungisizile ngoba ngifisa ukuphindela kuleya ndawo. Iyashisa leya ndawo ngizwini. Hayi mina ngicabanga ukuthi umlangeni Magasela laphela-ke uhambo lwami nomndeni wala ekhaya. Ubhuti akakhombisa ukuyisola akanandaba ngokwami kodwa nawe uzosho ukuthi yini umbona ngathi uzizwa kanjani ngalesi senzo sakhe. Bethi shuthi sorry-ke kusho naye ukuthi shuthi akacabanga ukuthi kubalekile ukuthi njengobhuti wakhe nje bethi yena ngamfela akafuni ukumshiya akafuni ukuthi ayibonele ngoba egcineni bazalo bawu2 umndeni-ke into enjalo kuthiwa blood is thicker than water. Nawe-ke yenza sure ukuthi uma kuthi emndenini wakho uyabona ukuthi khona iy'nkinga ey'khona usibhalele thina sokwazi usisongena nixazulule at least kulabo bhuti bawu2 yedwa unomqondo obuhlakani ukuthi afuna ukuthi ikhayele phambili akafuni futhi ukumlahla ubhuti wakhe ngoba akulahlwa mbeleko ngakufiwa. Ubhuti sacabanga ukuthi simtholele usizo kodwa angazi noma uzovuma yini ngoba ngathi akuhambanga kahle ngendlela engibuka ngayo akekho umuntu ongaba nje esimene esinje adla imali kabhuti wakhe bese angazizwa nje ebe nakho ukuthi nokuyisola nokuncane nca. Mina ngithukile okwangempela ngifuna uqamba amanga kodwa-ke without any waste of time let me just love and leave you guys. Sophinde sibonane. Mina umlangeni Magasela ngithanda ibhadi. Make sure you subscribe, like, leave the comment. Siza ukuthi wena yini mhlawumbe futhi obona ukuthi bangasizana ngayo. Ubhuti uzobe sebuka-ke kuma-comments naye akubona ukuthi ungasizakala kanjani. Kodwa kwamanje mina ngithi ku-right kwakona lokhu ukuthi awufuni uyilahle ingane kama wakho. Uzohlala nayo njengoba inje mhlawumbe usuya-understand as long as ingeke kube khona umuntu ozoya sejele. Thank you. Si-right angithi bhuti? Siyabonga
ngeke ngikwazi ukuyilahla ingane kamama. Ungayilahleki ingane yamakho nasazile nje ukuthi soqhekeza umndeni esizoza ukuthi nilungise. So as long as ubona lokho ku-right kodwa ubhuti lo ngiyabona ukuthi uyalidinga lona usizo. Mhlawumbe emva masekusuka amakhamera uzokwazi ukukhuluma enye into engconywana sizama ukumtholela usizo ngoba akekho umuntu ongabhehave kanje emva kokudla imali yomndeni. Engaka Akuyona nomndeni yaba eyakhe. I'm out.